ngampela mawuthi ngampela lento igcina kuwukuthi ayilungi namhlanje ngoba phela usuku ogcina namhlanje. Hayi mina ngizomnyanya uZuma mfethu ngizomnyanya nje ngoba kuyobe caca ukuthi uxhaphaza abantu. Yabo? Abantu bamthembile iphathi ebino 5 months ikhona bamvotela yawo number 3 national yawo number 1 KZN usehlile ukunegotiate 6% yini 6%. Yabo even noma kuthiwa ifaka yona iANC loyo kulo 6% efaka yona iANC vele egcina kosuku uyena bezoba namamember iMK yona bezophatha vele KZN. Yabo hayi man lo baba ngathi ube nepride engekho nje man. Hawu yabo amaphathi wonke mfethu ngoba ngisho ukuthi iANC iyona phathi yokuqala eyafika kuvuma imfuna lokuthuka ubaba yakho nanakho lokho kube ngathi manje iqembu lomuntu oyedwa kwasakhona kuronke ukuthi iqembu lomuntu shothi asikwazi ukunyakaza if uZuma ngasho ukuthi asinyakaza. Yabo shothi akunyakazeki uma ngabe kuzothiwa makuthiwa sifuna ukunegotiate nani bese kuthiwa hayi phela ubaba akekho ubaba katholakala ubaba akekho wara kunjani ke manje? Ayike nginibingelele ngani kuzo zonke indawo la kuhamba kwafinyelela khona lo mbukiso lana ile clip le etrendayo enkundleni zokuxhumana okusolakala ukuthi iputshukile komlisa thizeni okusolakala ukuthi oMK lapho kade ekhuluma khona eveza ulaka lakhe ngokungasheshi ithathe isinqumo iMK. Asike sive uvo lwakho kwi comment section.